Sewonakele baba sekunjalo. Awu zonke cha ngiyabona impela hayi. Kunyakaza intshebe kuphela. No Facebook umthelo uyodla kodwa on Facebook. Hey, iyagazi iqhawe maqhawe uthi ngodla uFacebook, uthi ngodla wona uFacebook. Hayi bo baba nayi indaba enkulu la ikhona inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi. Nithini nina njengoba abadala ngeminyaka eyishumi ehlanganiswa inqabeni? Mayande iphinda phinda. Mayande iphinda phinda. Mayiqhubekele phambili. Awu siwacha siyabona. Soyishanga ngobani izitho nasangasakho. Ngesikhathi izitha-ke nje kuphela. Yebo. Ayiqhubeke inqabeni. Phambili enqabeni. Utshela izitho ukuthi hey siyeza. Nimtshelo uyibona ukuthi nithepha sobo. Umuntu nomprofeti ogada kancane. Ngizwa kahle. Hawu bo baba, niyaphila? Nakho ukudla nje kwahlala kodwa khona okusalindiwe. Yebo cha sisalinda amanzi okugeza izandla. Oh kulindwa amanzi. Oh hayi no ngizwa kahle. Bese ziyakhala. Na indaba enkulu lana inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi. Nithini maqhawe kuthini uPaula wenu ngeminyaka engaka? Kuthini uPaula wenu inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi? Sijabule kakhulu maqhawe. 10 years umprofeti usisebenzele. Sikhanyisele into zethu lesimnyama zafuleka. Sebenzeka kahle le-promotion school. Sekuyakhanya manje. Khanya waya. Nifike umnyama. Sinezitha ngapha nazapha. Konke kuhamba kahle. Uthi usoyisile ngomeni yakhe ukusuwela umuntu ethe ngimthandiyela ngimphile. Uzozuthi awungiphiwa vele uzothiwa ngigift ngiyaphisana. Cha maqhawe siyabonga. Asefikile amanzi lapha. Yabona maqhawe sekunjalo impela-ke manje. Awuthi ngikhulume nabo baba. Bo baba sanibonani? Yebo niyaphila? Siyabonga. Hayibo namhlanje nje ngiyazi ukuthi bengekho lutho olutheni kodwa bekukubungaza iminyaka eyishumi nina njengobaba abantu abazingwevu abadala nithini ngale ngqopha mlando. Angiqale kuwe baba. Njengoba kuhlangana u10 years namhlanje ungathini nje kubantu? Ngibonga kakhulu. Sesizakhetha i10 years sinayo kwaba. Change olukhona change siboni kule 10 years sesinayo. Hayi siyabonga. Ake sizwe nangu baba. Baba niyaphila? Asiphilile. Namhlanje inqabeni bibungaza iminyaka ewu10 yaba khona. Wena njengomuntu omdala ungathini ngale ngqopha mlando ebiyenzeka namhlanje? Hayi ingaqhubeka yike. Ingaqhubeka? Yes, ingaqhubeka. Wasithola impilo. Yebo baba. Ngiyazi ngiyabona ukuthi ubaba osemdala onezinto zakhe bangayihlalela endlini azenzele into ezithile. Yini enenza ukuthi ushiye wonke ubungakwenza kodwa uze esontweni komprofeti uqala? Kunempilo. Kuyaphila la enqabeni. Yebo. Cha, angakubambezeli ngiyabona seziyakhala. Ngiyabonga baba. Angidlule kuwena ngiqhubekele phambili. Inqabeni ihlanganisa iminyaka ewu10 namhlanje ngopha mlando. Kuthini uPaula wakho? Hayi bonke masikandana igama elithi ngophamlando. Yebo. Phela mayile igama lisho ukuthi
enqabeni sihlanganisa iminyaka ewu-10 kanti futhi umzala umfowethu lo indodana kamprofethi naye uhlanganisa iminyaka ngazi noma mingakhiki kodwa nje kwayingumamlando yangempela mfowethu. Yebo. Ubaba ubuya kuphi ekhaya? Mina ngise-Push Epstein. Ngiyabona lele ithiwa kusogwini. Yebo ya. Manje kwesamadumbe sitshala amadumbe la. Phetha nje engasakubambezeli. Usuka lapho Shepsini. Yebo. Wahamba wafika ngapha enqabeni. Yini engawenza ukuthi phela ngoba ubungawathola manje amasonto ePort Shepsini kodwa wena weza ngapha enqabeni. Kanti yini engaka ngoDr. X? Mfowethu kumlando omude mangathi ngiyaqoqela ngoba nganje kokubukela ukuzana ukuthanda ku-TV. Longibabuka abaprofethi yabo. Longibabuka abaprofethi bezenza izinto. Ayi inhliziyo yami yangasuka lokho ngimbuka ngimphindile lo. Ngagcina sengize ngafika-ke. All right. Yeah. No hayi angakuphazamiseki ngicela uqhubeke ukudle ngiyabona. Ngiyabonga mfowethu. Ziyakhala-ke ngapha. Yabuya. Sidla inyama maqhawe. Abangibizi masebedla. Sidla inyama maqhawe. Bathi ayitshaliwe. Yonke inyama elapha kade yami. Ngihamba khona inyama ikhona isitep khona. Yebo. Kunjalo cha. Siphinde sicela futhi naphakwe manje sesiyapha nasodla ukuthi benzela zabakhaya siyacela ukuthi boma ake silungise njengoba sinqumela njengoba amaqoqo ethu siwakhande njengathemba nangapha futhi ngoba i-enkho ikhona i-enkho nje ikhona lekhanda ungesabi ukuphinde i-enkho nje ikhona ungesabi ngoba ukuthi ngiyabona futhi iqoqo